Hey comrades bo. Kunjani mfowethu? Siyaphila. Ivoice yabaphansi kuya-understandeka kodwa ngenxa yesimo esikuso namhlanje Mkhondo. Ukuhanjelwa iqhawe lethu former mayor uSimelane. Mhlambe nje ngiya-understanda ukuthi ubaba uSimelane benazana kakhulu ikakhulukazi if ungaphosisi futhi wena naye benisuke wadi nelilodwa nguwe kodwa ozocacisa kahle mina ngendlela ebeniclose ngayo wena naye mina ngazi kanjalo futhi ngendlela ebenisebenzisana ngayo ngicabanga ukuthi umuntu oright kakhulu lo ngasitshela kahle ngomeya wethu ohambile former mayor uSimelane ukuthi ebengumuntu onjani mhlambe ungaphawula nje ukuthi mhlawumbe usibikele ukuthi ungumuntu onjani umeya esize ngaye namhlanje la ku memorial service. Msakazi isiphawuli kodwa sawuzama ukuphawula lapha nalapha sithasha lapha nalapha mina vele ungasho ukuthi masikakhulu because vele uSimelane ngikhumbula kuzoba nokhetho eWard 17 kunokhetho eWard 17 wayestenda as ANC yathi ANC no akakwazi ukustenda because ukhona lo former councillor beyakhona uye ozostenda bathiwa no isolution ezosiza la ukuthi ngcono sikhiphe ilo sibe yi-independent ngcono azoba independent wavele waregister ukuthi uzoba independent ayimele kusukela qala ke lapho la saqalisa campaign khona kakhulukazi nje mina nje umphakathi omningi futhi wasese-Ward 17 uyangazi vele ngigijima naye kakhulu njalo uma emsebenzini akasebenza phaka Metropolitan ashiya ama-pamphlets kimi njalo nantambama abuya ashiya ama-pamphlets kimi njalo mina ntambama ngikokodela abantu ngibanqene ngicela ukuthi bavotele uSimelane nisho nasemini ngibakokodele ngicela bavotele uSimelane even ngisho kumenyezela imihlangano mina bengithatha ispeaker ngihamba ngenyawo ngimemezela umphakathi ngicela sihlangane egroundini sibambe meeting ngoba ngifuna ukuthi kuvotele ubani uSimelane ngenhlanhla enkulu umphakathi wahlonipha wabona ukuthi cha serious ngalento bamvotela uSimelane ozongena ozoba ikhansela le-independent. That was which year? Unyaka sekudala yasekudala vele because 2020 noma 2021 khona lapho wangena waba ikhansela le-independent. That was before lo mkhandlo khona manje ukhethwa. Yes, because ngikhumbula ngisho ukubalwa amavoti akhe ku-VD benkhona imina wangena ekuseni estation agada amavoti ukuvota uthithile ekuseni ngakusasa ukuze kubala amavoti aphuma ukuthi cha uSimelane owinile ukhetho eWard 17 ngangikhona nje ukubalwa estation. Kwaya ngokuya wazi ayangena amakhansela kaMaspara azoba la kaMaspara amakhansela wonke kwaba nenhlanhla nominatwa ezimeya wanominatwa ezimeya uSimelane wangena waba yimeya ngokujuthwa ngabantu thizeni ngengize ngibaveze kwaba khona ingxabano lokubhizi bangiphusha ukuthi mhlawumbe sixabane nasibona bathiwa uSimelane uyaqhaphaza usimeya ngabona kwenza ukuthi nokuthi so ngokujuthwa ngabantu uyazi noma usuphanyela umoya ukuthi kuba kanjani zaba khona ingxabano zamphakathi kwami naye uSimelane zaba nezingxabano ezibakhona kodwa lezo ngxabano lezo sabuye sayihlalela phansi sayilungisa because wangibiza sahlala phansi wathi no mina umuntu engimazi ngigijimela umuntu la ngikhona khona uwena sahlala phansi salungisa yonke into kwaba right yonke njengoba namhlanje sengizindaba ezibuhlungu uSimelane namhlanje sisize ku memorial service yakhe umfoko kaSimelane and ukungichazayo ukuthi umfoko kaSimelane hambe mina naye sesiyilungisile izinto eziningi kakhulu bese silungisile izinto eziningi and futhi ezinye izinto bekangitshela izinto ezenzeke eWard 17 njengama project aseWard 17 ekumele aphume ekumele amanye akhona a decline amanye akhona asazophuma nje kule budget ezophuma manje ezokwenziwa manje bayangitshengisa nje ama projects even nendawo khona nendawo nje idandi ekumele ivuleleke abantu for idandi wangitshela ukuthi cha uMaspara sekushoda imali encane ukuthi uqede leyo ndawo leyo ukuze abantu bazovuleleka bakhandelwe izindlu zabo bazohlala kuvuleke umkhondo uvuleke and lokishi laseyinkonjaneni likhule. Okunye nje benginaye nini ngomgqibelo benginaye siye kwenye funeral sasuka lapha esontweni sahamba naye saya emathuneni saphinde futhi sabuya emathuneni athi kimi no sajake ulungisa imoto nabantu akumele bazolungisa imoto afike wangishiya kule khaya
ngathi hayi okay nami ngizoqhubeka bese ngenze lo ngikwenzayo lapho bese ngihamba ngendlini. Wahamba vele ukuhamba lapho ngamangala mina ngesonto sengiphume esontweni sengizwa kuthiwa uSimelane akasekho. Ngithi kanjani akwazi ukuthi ngenzeke ukuthi umfowethu akasekho. Bona nje izolo. Benginayo izolo. Mangithatha ifoni ngifonela yena futhi enambeni yakhe ngithi hayi nginamanga. Mangifona ibanjwe umama wakhe. Umama wakhe vele ngimbiza ngogogo wami. Ibanjwe ugogo ilo ifoni angitshela hayi akasekho emhlabeni. Ila ngacala khona ukukholwa and futhi ngaphatheka kabi manje nje angikho right. Yeah. Because bekumfowethu bese siphila isikhathi eside naye. Sibiza into eningi bese sikhuluma sinaye. Zonke even noma kade ngise Witbank. Mabe khona isizo engilifunayo mhlambe kaMaspara eWitbank. Bengithinta yena ethi mfo yazi ngifuna usizo kanje lapha kaMaspara. Awungiqhashisa ukuthi ngingathola bani. Kube nguyena ongixhumanisa athi hayi khuleka thinta abantu zokusendela inamba zabantu ku WhatsApp uxhumane naye. Ngisizakale kanjani. So namhlanje vele amathemba aphelile umsakazo. Yeah. Njengomuntu omusha nje ungatheni ukuphawula kwakho ngale ngizwayo manje nayo lena ithi uqophe umlando njengemeya yokuqala la eMkhondo ukuthi abe ngumuntu omusha omncane ngalendlela. Wango91 ukuthi abe imeya yomkhandlu waseMkhondo. Amen. Mhlambe independent yes. Mhlambe khona ongakuphawula. Kunjalo vele kwaba umlando lento eyenzeka la. Sasikhona ukuvotwa la. Sasibile nje sikhona la. Yeah. Because la kwakhethwa yena waba imeya, kwakhethwa uBaba Dlamini waba ilo chief whip. Yeah. Ayi waba ilo speaker. Bathi umfowethu umkhwanazi waba uchief whip. Yeah. Because lapho vele kwaba umlando ukuthi uchief whip wayilo ATM. ATM and IPR council ayedwa noSimelane ayedwa. Umfowethu umkhwanazi I think amakhansela akhona wayekhona 7 ama-PR council EFF ukuthi abe uchief whip. La amanye iningi lamakhansela bekule nhlangano lebusayo njengamanje. La kwamangaza khona ukuthi kanjani because amakhansela amaningi bekuvele kuyilo kumakhansela eAfrican National Freedom usho in ATM no ANC or African National Congress. Yes. Okay. Lapho ke ila kwaphuma khona isinqumo sokuthi hayi cha umlando lo wangempela because akwazi ukuthi umuntu angathi angaba yedwa emkhandleni bese azoba imeya. Ilapho umlando vele ongasoze waphika lo. Yes, independent. Amen. Phezulu kwamakhansela wayemaningi enemncane amncane. Yeah. Hayi so nje mhlawumbe ngathi kukhona imotivation okunika yona nyawo njengomuntu omusha. No ikhona because umuntu vele ade asebenza ngomphakathi. Kade asebenza ngomphakathi because ngikhumbula kahle nje wathi 17 waqala waba iward committee. Yeah. Wasuka iward committee wazoba ikhansela. Yeah. Kunjalo. Manje ake ngithi sengiphetha nje. Njengoba ebeye ikhansela la se Ward 17. Indawo efana nabo kodwa Ward 17 ihlanganisa inkonjane enakuphi? Ward 17 inkonjane. Yeah. Ifrivadini le ngasenkonjaneni. Okay. Kube ifrivadini le ela elokishini. Yeah. Kube iphoswa. Kube inkomeni, kube iJohn Foster, kube uhalf ehlala ngenkani. Okay. Bese kuba emakhaya kuba iDay, kuba iVBs. Yeah. Inkolo 17. Mhlambe nje khona ama project ocabanga ukuthi mhlawumbe ungazivezela okuthi ebephezulu kwawo noma beniphezulu kwawo ngoba phela benisebenza nonke njengeward. Beniphezulu kwawo njengeward ocabanga ukuthi manje asele endleleni ukuthi mhlambe uyacabanga nje ukuthi kufuna niqhubeke nawo njengeward. No akhona ama projects ekumele kuchithekwe ngawo kusetshenzwe ngawo. Akhona ama projects. Akhona impela because mangicabanga khona ama projects angikhombisa wona. Yeah. Njengasenkonjane ne project emgwaqo kumele yenziwe. Uzosuka lapha efemini. Egithini lasefemini yongena phakathi emphakathini because ngathi mangimbuza ukuthi izosuka yini crossing wathi no crossing ilo public works kumele isuse khona umgwaqo ufaka khona. Okay. Bese kuphinde futhi kuba nendawo yeyidandi khona lapha enkonjaneni because into ayikhuluma kimi wathi ke kuneyidandi ezizodayiswa khona lapha kuleya ndawo ezu500 bese the rest eyidandi kuzoba ngezabantu bakhona enkani noma kuzomixa futhi. Okay. Into ayisho kimi le. And okunye iproject yase Vervadini I think nakhona ngeyomgwaqo. Manoma agcina athi iya approve noma ya decline khona lapho because bangitshengisa konke ngomgcibelo lezinto lezo. Okay. I know siyabonga mfethu kodwa nje
Siyathemba ukuthi njenge-Ward 17 mangabe kusekhona abantu abasha njengani njengawe nje kakhulukazi sikwazi ukuphithiza la kulelo khunjana kule ward lase 17 kuningi osazokusiza umphakathi mhlawumbe nokuqhubeka nama-project ne-117 ashiwe uyukhansela. Siyabonga kakhulu mfethu. Siyabonga. Siyabonga kakhulu.